Ndaba TV, ngicela ungazisho igama lami. Ngokudabuka ngiphuma KwaZulu Natal eNanda. Ngicela ukukusherela indaba yami yothando la ku-social media. Kahle kahle lento iqale kuSmeki. Ngihlangane nale nsizwa eyazibiza ngoXolani Stanford Mabuza, ongowaseMpumalanga eNelspruit, kodwa ngenxa yomsebenzi wayehlala e-Alberton eGoli. Usebenza njenge-shoplifter, hhayi sibe abangani nje, size sinikane nezinamba, asiqomene njalo. Kuhambe isikhathi esicela ku-2 months singabangani, sikhuluma nje lapha ku-Facebook. Langa limbe phakathi nobusuku angifonele uXolani, ubambekile impela, uyamuzwa nasevoyisini, akaphilile. Uthi unomkhuhlane kabi. Ngimbuze ukuthi ngingamsiza kanjani mhlambe ngoba ngikude le e-KZN, yena useGoli. Hhayi, ngameluleka ngokuthi avuke ekuseni aye esibhedlela or eklinikhi nampela, aye kwadokotela. Uma efika kwadokotela bam-check-e zonke nje izifo, baze bam-check-e no-HIV. Imiphumela ibuye ithi u-HIV positive. Ngizame-ke nami njengomuntu osebenza kwezempilo ukumaluleka ukuze asamukele isimo sakhe. Nebala kuhambe isikhathi asamukele isimo. Ukuhamba kwesikhathi sithandane kwazise nami ngiphila nalo igciwane le-HIV. Bathi-ke asikaze silenze ucansi naye. Kuhambe isikhathi angazise ukuthi unengane, igama layo uSiyanda. Uma waye washona eteta, aphinde futhi angazise kumuntu wayembiza ngo-anti wakhe owayeganele kwaMtsweni. Hhayi, lube mnandi uthando lwethu, sikhuluma kucishe kusemnyango, nomshado nje uyawukhuluma. Ngapha u-anti wakhe uhlezi engicela i-airtime. Uma ngimtshela ngo-anti wakhe ohlezi ecela i-airtime, athi angimblokhe. Hhayi, sigcine nje sesazi no-Facebook account bethu and everything. One day uXolani wayeza eDurban for shop fitting kwaJet kuWest Street. Sihleleke ukuthi sizobonana-ke manje face to face. Phela okokuqala sizobe sibonana ubuso nobuso. Sesiyazana kakhulu kodwa sazana ku-social media. Hhayi, nebala sibonane ngoba wayebhukhe e-Riviera Hotel. Sibonane sihlangane epaki eMtateni. Kusho ukuthi hhayi siyezwana, even sesibonana, sixoxeke, maqede sivalelisane. Impilo-ke iqhubeke. Ngicabanga ukuthi sesabonana kathathu uma kungesikho kane. Iphele iminyaka emithathu sithandana. Hhayi, ngowesithathu unyaka aphelelwe umsebenzi kube nzima.
iqale manje impilo ingabi lula uXolani. Kuhambe isikhathi kuze kudinge ukuthi ashintshe nendawo yokuhlala ngenxa yokuthi le ayeqashe kuyo akasayi-afodi. Hhayi, ngelinye ilanga ngaze ngamboleka imali ye-rent ewu-1,000, athembisa ukuthi uzoyikhokha uma esethole izimali zakhe azikweletwa emsebenzini. Ngalana ngiyamsiza ukum-aplayela ukuze akwazi ukuthola umsebenzi. Wayengeyena umuntu ogudi lapha kwezobuchwepheshe, njengoku-aplaya online, izinto ey'kanjalo. Hhayi, nebala ngimsize-ke ngalokho. Sihambe isikhathi kuze kumele ukuthi a-relocate ayohlala kwamzala wakhe, ngenxa yokuthi-ke manje kwamzala wakhe uhlala eGoli, ngenxa yokuthi akasakhoni ukurenta totally. Ayikabuyi njalo imali yami. Hhayi, ngiyamsiza nangemali ey'ncane zokudla, into ey'njalo. Hhayi-ke, ahambe nebala ayohlala kwamzala wakhe. Hhayi, abe umuntu ohlala egaraji kwamzala. Umzala uganile, into ey'njalo. Siqhubeke isikhathi. Hhayi, konke kuhamba kahle. Kungene enyakeni wesine. Siyathandana nje noXolani. Ngaleso sikhathi ngase ngisey'nhlelweni zokuthi next month ngiyagibela ngiyomvizitha la akahlala khona. Hhayi, kube umuntu ongenankinga-ke, ngoba naye wayelokhu eshilo ukuthi ungivakashela nini ukuze nomzala bami bakwazi. Hhayi, impela nami ngize ngithi hhayi, kulungile ngizofika. Kulezi nsuku mina ngisemaplanini ukuthi ngizoyomvakashela. Kube nenamba engiwhatsappayo, ine-profile picture yakhe but akuyona inamba yakhe. Hhayi, indaba yami iqala lapho khona elahlekelwa ifoni. Ngazi kanjani mina ukuthi ulahlekelwe ifoni? Ngiyamfonela ucingo, alungeni. Ngiyam-WhatsApp-a, luyangena. Umuntu wakhona uyabhlothika, akangiphenduli. Abese ezongifonela ngenye inamba, yena uXolani, athi, baby, ucingo lami lutshontshiwe, so angikutholakali ocingweni lezi nsuku. Ngithi mina, kodwa uma ngabe ngi-WhatsApp-a luyangena. Athi, hhayi, ngiyazi abantu basho njalo. Shuthi lo muntu akawudelethile u-WhatsApp wami, kodwa ucingo lami lona lutshontshiwe. Hhayi, kuhambe ikhathi athole olunye ucingo uma esho enye ifoni. Hhayi-ke, sibuyele futhi athi uyibuyisele inamba yakhe. Sibuyele futhi sikhulume. Hhayi-ke, kuhambe isikhathi ngizo-WhatsApp-a ile namba efake i-profile picture yakhe. Kodwa inamba ngesiyona. Ngithi mina, ubheka usunenye inamba yini? Athi leyo ntombazana akuwona ubheki wakho, nge-voice record. Athi akuyona ubheki wakho yini, umakoti kaXolani. Ngithi kanjani? Mina I've been
nomuntu wakhe for 4 years. Athi hhayi-ke shuthi ubedlala ngawe. Unomuntu wakhe. Hhayi, ishuke-ke manje lento singazwani ngampela manje noXolani ngenxa yalolu daba. Asho nje ukuthi hhayi umuntu nje intombazana nje ey'fosela kuye nentombazana emembesa ijazi. Akuyona ngisho ingane yakhe le enayo le ntombazana, kodwa ithi ingane yakhe. Sorry. Hhayi-ke nami ngimethemba umuntu wami ngoba hhayi love is blind bazalwane. Hhayi-ke ngimethemba umuntu wami. Phatha. Hhayi kucaca ukuthi hhayi sekunzima manje kulolu thando. Akasatholakali kalula. Nale ntombazana hhayi ingixinile. Ngigcine ngicasuka nje ngithi akabuyise imali yami. Uma engayibuyisi nje ngizomnika i-status sakhe ko-Facebook, into enjalo. Hhayi, naye manje hhayi usewu-hard to get. Hhayi-ke ngenhlanhla ngingagcini ngimnikile i-status sakhe ku-Facebook, kodwa nje ngenze peace nokuthi hhayi noba ngiqoliwe. Hhayi-ke ngampela manje sengifuna imali yami, hhayi ngize ngigcine sengiyeka. Nyaka mumbe 2016 December kwakumhla ka-31 kuhlukanisa unyaka. Hhayi lungene ucingo luphuma kuye. Nginamba yakhe noma ngingasenayo ukuyiseyiva, kodwa ngisayazi ngekhanda. Hhayi ngilubambe. Mangilibamba i-response yakhe wazi ukuthi iyaxolisa ngengikwenze kuwe, maqede wavala ucingo. Kwaba kugcina kwami ukukhuluma naye. Hhayi nebala nami ngizwe leyo excuse, ngiqhubeke ngithandane naye. Kuhamba isikhathi, buye futhi le ntombazana naye akasenje ngasekuqaleni, kasatholakali. Athi egcina hhayi-ke manje kasangiphenduli 100% nje ku-WhatsApp, seyangibluthikha uyathula. Hhayi ngibona ukuthi akusahambi kahle, ngisendele nje into ethi ngicela nje kuphela imali. Hhayi abambe ayeke, angasakhulumi nami, angibluthikhe kuphele kanjalo. Ngithi ngisuka ngibe ngiya kwi-akhawunti yakhe yase-Facebook, ngicasuke ngiyaqhuma. Ngifuna nje ukomname and shame kubona bonke abantu abamaziyo. Ngifuna ukumneka ngisho nge-status sakhe. Angiyazi into engangikuyona. Hhayi ngenhlanhla nje ngokusizwa uNkulunkulu ngingakhiphi i-status sakhe, kodwa nje ngibe nezinto engiyishoyo mayelana naye nokungiqola kwakhe imali. Hhayi kucaca ukuthi-ke uthando lwami lwaka-social media luse-ICU kanjalo. Hhayi kuhambe isikhathi usethulile manje. I'm heartbroken kakhulu ngoba angifuni ukungasho. Uthando laka-social media luyayitshontsha inhliziyo uze ucabange ukuthi uhlangene nomuntu o-perfect kunabo bonke owake wababona.
kwazise thina esiya kulezi nkundla zokuxhumana siyofuna uthando, sisuke siphukile enhlizweni kubudlelwaneni esiphuma kukhona. Ingakho kulula ukuthi sikhohliseke. Hhayi-ke, thule manje uXolani, langa limbe kwakuwunyuye uma ngingaphosisi ka-2016 afone uma nje uhlukana unyaka, afone ngilibambe ucingo, ngisayibona inamba yakhe noma ngingasayiseyivile. Uma ngilibamba ucingo mangithi hello, athi ngiyaxolisa ngakho konke, amese yalivala. Ilapho engagcina khona ukukhuluma noXolani Stanford Mabuza waseNaspoti eMpumalanga, owangenza kabi, wangidlela no-1,000 rand wami. Uma kuwukuthi ngiyathanda msakazi ukuthi uma kuwukuthi ngelinye ilanga ubukele Indaba TV, asizwe lesi sitori sami engisixoxayo, engifuna nje ukumazisa khona ukuthi wayiphula inhliziyo yami, wangihlukumeza kakhulu emoyeni. And okwesibili, ngifisa ukumazisa ukuthi namanje angikayishintshi inamba, just in case efisa ukungibuyisela u-1,000 rand wami. Uthando lakhe angisalituceli, wangenzela ifavor ngokuthi angalali nami ngoba ngabe i-regret yami inkulu kakhulu. And okwesibili, wangenzela ifavor ngoba ngabe namhlanje angikho la engikhona. Ngiyabonga Indaba TV ukuthi ningivumele ngishere isitori sami. Ngizothanda nje ukuthi nabanye abantu abadlule ey'meni ey'fanayo bayilalela indaba yami, bafunde ngokufundekayo, bahile. Angisho nje sengihilile, angisheri le ndaba ukuze ngisizwe, kodwa ngiyishera ukuze kusizakale abanye. Ngiyabonga.